Izolo ngivuke ngo-8 ekuseni. Ntambama uqala ngasikhathi sini ugcine ngasikhathi sini ukubuka emabonakude. Ngisebenza esupermakethe. Angizanga ngebhasi. Angikwazanga ukufona. Ngilinde amahora amabili phambi kwasesiteshini eSenton. Ngicela ikhofi nekhekhe. Ngizoyothenga ntambama. Izolo ngivuke. Yesterday I woke up ngo-8 ekuseni, at 8 in the morning. Ntambama, in the afternoon or the evening. Uqala ngasikhathi sini. You start at what time? Ugcine ngasikhathi sini. You until what time? Ukubuka emabonakude, watching TV. From when until when do you watch TV? Ngisebenza esupermakethe. I work in the supermarket. Angizanga ngebhasi. I didn't come by bus. Angikwazanga ukufona. I couldn't phone. I wasn't able to phone. Ngilinde amahora amabili. I waited 2 hours. Phambi kwasesiteshini eSenton, in front of Senton Station. Ngicela ikhofi nekhekhe. Can I have coffee and cake? I would like coffee and cake. Ngizoyothenga ntambama. I'm going to go shopping in the afternoon. Ngiyabonga ngokubukela. Sizobonana maduze.